ngicela ukuthi umzali uthanda laphayana angifundele sothola incwadi ngokuloba kwaLuka uLuka chapter 24 sizofunda verse 36 u37 u38 bese futhi engifundela incwadi kaJohn 14 siyofunda verse 27. Amen. Ngiyathandwa ngikuba ubayedeo umina ngiyathandwa Jesu kubafundi bonke u36 ufunde kanje besakhuluma lokho yena uqobo wema phakathi kwabo wathi kubo ukuthula makube kini. 37 kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithongo wayesethi kubo nikhathazekeleni na kuvelaphi izizinto ezinhlizweni zenu na. 14 verse 27 isihloko lapha esiqalisiwe sithi inkulumo yokuvalelisa kwaJesu John 14 verse 27 ufundeka kanje ukuthula ngikushiya kinina ukuthula kwami nginipha khona akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Amen. Bazalwane uJesu sekwenzekile konke okwenzekile kuyena. Into yokuqala ayifika ayikhulume kubafundi bakhe ufike ebize ukuthula makubekile. Kunezinto eziningi zenzakalile ngenkathi uJesu eqala ehambe nyukele entabeni eyothandaza. Uyabuya uJesu bafika abafundi bakhe belele. Uyababuza ukuthi bebeke balinde yini. Kwenzeka izinto koPetro bayamphika. Izinto eziningi zenzeka abafundi bayahlakazeka. Bayahamba abanye abafundi bebheke emawuza bambona ukuthi ungubani uJesu. Ukuba bakuyime ngizobuya kubona mhlambe ngizofike ngibingelele hey niyaphila kodwa majibu. Kodwa yena uyabona ukuthi akukuthula. Then into yokuqala afika akhulume kuye ufike ubuza ukuthula makubekile. Azikho izinto ongazenza uma kungekho ukuthula. Akwenzeki lutho uma noma ngabe ngakuthiwa uthisha uyafundisa izingane esikoleni uma kunomsindo akufundiseki. Uyabona ukuthi ziningi izinto azoyikhuluma kodwa uma kungekho ukuthula kuyafana nokuthi udlala isikhathi sakhe ngeke baze bamuzwe. Ingakho into yokuqala nje ayifisayo ufika abiza ukuthula makubekile. Bafana nenkomo ezingenayo umelusi. Abafundi bakaJesu basikathathi omunye ubhekeleni omunye ngicabanga ukuthi futhi kade bedelelana because uma engekho umelusi kwesinye isikhathi omunye udotsela kwelakhe side nabo omunye udotsela kwelakhe side futhi ngoba phela akekho umelusi kule ndawo zonke izinto umuntu wenza ngendlela athanda ngayo ukuthula makubekile. Uyababuza ke uJesu ukuthi why nidlinza ngale ndlela endlinza ngayo. Why nishaba uvalo nishabelana uvalo. Because uJesu ziningi izinto ebekade ezenze enabafundi bakhe ukukhumbuzana nje ezincane. Into yokuqala uJesu uma ezohamba eyoshumayela entabeni ubekhala ekhulume nabafundi bakhe before ahambe eyoshumayela entabeni. Kodwa manje into emangazayo uyamangala ukuthi laba bantu enhlale nabo isikhathi eside laba bantu futhi engishumayele kakhulu kubona izwi likaNkulunkulu kodwa kubonakala kuyibona bengenakho ukuthula. Ingabe ekuhambeni kwami
kuzokusana kube khona yini okuzoqhubeka njengoba kungekho ukuthula kangaka. Haleluya. Bese ethi Jesu ukuthula ngakubekile. Namhlanje bazalwane ngifuna ukushumayela nje ngendaba yokuthula. Amabandla ayahlakazeka azihambi kahle izinto ngenxa yokuthi abazalwane abanako ukuthula. Emsebenzini lapho esisebenza khona kukhona ukuqokozela, abantu babhilivele entweni eziningi. Ama-philosophers athi into uNkulunkulu into ongekho. Ama-historians nawo anayo i-history about ukukhula komuntu nokuba khona komuntu emhlabeni. Kodwa uJesu namhlanje bazalwane uyasikhumbuza ukuthi akube nokuthula, and ekuthuleni kwethu isizwe likaNkulunkulu encwadini yabaseFilipi ukuthula kwaNkulunkulu kudlula izinto zonke ezikhona emhlabeni. Because uma uthulile uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulume nawe. Kodwa manje uma uqokozela wenza izinto eziphambene nokulunga, uNkulunkulu akakwazi ukuhlala emntwini oqokozelayo, umuntu onedlinzo, izinto eziningi ayidlinzayo, adlinzela abantu izinto ezimbi, umuntu okhuluma kabi ngabanye abantu, umuntu ongakholwa. uNkulunkulu akakwazi ukuhlala kuyena. Ingakho namhlanje esezoletha umlayezo wakhe wokugcina before anyukele ezulwini ubatshela abazalwane ukuthi ababe nokuthula. Uthi ngiyayilondoloza inhliziyo yenu nemicabango yenu kuKristu ukuze nibe nokuthula. Amen. Isizwe likaNkulunkulu uma likhuluma ukuthula ikhona okusinikeza ikhona okusinikeza ama-guidelines. Because uma ungathulanga even awukwazi ukuthi ikuphi okumele ukuthi uqale ukwenze, because vele awulalele ngaso sonke isikhathi uyaxokozela, awukwazi ukuthi isiphi istep sokuqala okuzomela ukuthathe njengamanje. Isizwe likaNkulunkulu uma ufuna ukusuka ebubini ufuna ukuthula kuqala. Awukwazi ukuthi mina angifuni ukwenza isono kodwa ungenakho ukuthula. Indaba yokusuka yokungenza isono iqala eqaleni ukuthi ube nokuthula bazalwane. Amen. Uthi thula wazi mina nguThixo umunye umhlabeleli. So ey'ntweni zonke noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, noma ngabe izimo ziyakuvukela, kodwa nje biza ukuthula, then ngoba yena ukhona uThixo. Uthi yena uyokulwela kukho konke, noma ngabe yini eyenzeke empilweni yakho, yena uyokulwela kuNkulunkulu. Wena nje thula ulalele. Thula umlalele uNkulunkulu ekhulume nawe. Thula noma ngabe izimo ubone ukuthi zingaphezulu kwamandla akho. Thula noma ubone ukuthi izihlobo ziwenza lento ezikwenza yona, kodwa ngaso sonke isikhathi wena ube nokuthula. So bazalwane namhlanje ngithi nje asikhumbuzane ukuthula. Lithi izwi likaNkulunkulu othanda umthetho unokuthula. Amen. Othanda umthetho unokuthula. Ukubona la ekhaya uma uzothi uyayala ingane, uyakhuluma umzali uyakhuluma nayo, uyakhuluma vele noma ngabe usukhulume noma ungakhuluma 10 hours leyo ngane angeke izibuzo, bese vele ayikulalele vele empilweni yayo ayinakho ukuthula. Khamba ukuthula isikhuluma ngakho sikuthola ukuthula. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu ukuthula kutholakala ezwini likaNkulunkulu. Amen. Ukuthula kutholakala ezwini likaNkulunkulu. Amen. Uzokuthola kanjani ukuthula ungafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu? So bazalwane namhlanje sekwenzekile esiphambanweni kuJesu. Funa izwi likaNkulunkulu ukuze ube nokuthula. Funa ukulalela izimo uNkulunkulu noma ekhuluma kuze wena nawe enhlizweni yakho ube nokuthula. And akagcini lapho futhi uNkulunkulu uthi futhi uma kukhona ukuthula there is also ama-benefits owatholayo ukuthula. Ama-benefits okuqala nje uthi uNkosi ngiyokunika abantu bayo bonke amandla uma benokuthula. Ukuze sikholwe sibe namandla, ukuze sikholwe noma abantu besilalele noma ngabe sikhuluma, kubiza ukuba thina njengabazalwane sibe nokuthula. Amen. Ngizokunikeza amandla uma unokuthula. Siyashumayela into engazwakali. Uyakhuluma uyabhibhidla nasemsebenzini noma ngabe ikuphi lapho ukhuluma khona. Kuyafana vele abantu bazomlalela kanjani umuntu wayena ongenakho ukuthula. Amen. Uthi uNkulunkulu ufuna izwi lakho qala ukuze ube nokuthula.
inkosi yobanika amandla bonke abanokuthula. Indlela zabazalwane sithokozisa, inkosi yenza nezitha zabo zibe nokuthula. Izinto azisihambeli kahle, siyabona izinto siyazingelwa ngapha nangapha. uNkulunkulu akasiprotectanga because asinako ukuthula. The benefit of ukuthula, uyakwazi ukuthi noma ngabe izitha zikuhlasela, uNkulunkulu akuvikele kuzona ngoba wena eqaleni ufunile ukuthula. Amen. uNkulunkulu uyalungisa indlela zomuntu onokuthula. Izithelo zikamoya zifika ngokuthula. Amen. Izithelo esikhuluma ngazo injabulo, sikhuluma ngobunene, sikhuluma ngokubekezela, sikhuluma ngokuthoba, ngokukholwa, konke lokho ukuthola umuntu nokuthula. Amen. Bese incwadi kaJohn 14 uverse 27 ithi ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha khona, okunjengokupha kwezwe ukunipha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Amen. Uthi uqala ukufunda uJohn 14 sasesikhuluma kakhulu sakhula ufana nesesijwayele uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani yini kholo baba, ikhale kaBaba kunezinto eziningi, ekhulume zonke into ekhulumayo. Bayakhuluma uThomas ukuthi thina soyazi kanjani indlela, uyabatshela uJesu ukuthi phela mina ngiyindlela, ngiqiniso ngokuphila, akekho uya kuBaba ngaphandle kwami. Uyakhuluma ukuthi uBaba wakho thina sizomazi kanjani uBaba wakho, uthi mina ngikuBaba noBaba ukimi, obonile mina umbonile uBaba. Amen. Le message yakhe eqale ukuze akhiphe yonke le message abanikeza yona eqaleni udimandile ukuthi akube nokuthula ukuze bazi ukuthi yibona abashi uthi nina nginishiya nomsebenzi ukuba nisale nishumayela ivangeli, uthi engikwenzile nina ningakwenza kube ngaphezulu ekupheleni nje uma ninokuthula. Amen. Sengabaza abazalwane, omunye kuhluleka even ukuyithandazela, umuntu angazi ukuthi yena noma ngabe egula ahlele ukubeka isandla sakhe ekhanda athi Nkosi ngicela ukuthi lekhanda liphele ngoba sayengabaza. Sithi thina Nkosi ngoba wena usuyahamba, abafundi bakaJesu bathi ngoba wena Nkosi usuyahamba, thina sosala simele nje kanjani, sobhekana kanjani thina nomhlaba ngoba wena usuyahamba uyasishiya. Uthi nina amandla afana nawami, ningakwazi ukwenza izinto ezinkulu eziphindaphindile kulezi engizenzile. Amen. uJuda uyabuza ukuthi uNkulunkulu mina ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi wena uzibonakalise kithi ungayibonakalisi kumhlaba wonke. Amen. Kodwa uJesu uyamphezulu ukuthi yena uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakuthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Amen. Ibize kutheni lento angeke uJesu ayibonakalise, bengeke ayibonakalise umhlaba wonke. Funa mhlambe abantu basemhlabeni baka-understand, funa mhlambe abantu basemhlabeni bethuke ukuthi khosi babone bethukile bethe ukuthi babone ithongo. Funa mhlambe babaleke baphele kakhulu kodwa uzogcina inkomo. For example, ufuna inkomo inkomo engezona zakho, inkomo ongezona zakho azikwazi ukuthi zisondele kumele usikalula ngoba vele sesaba sithukile ukuthi funa mhlambe sitshontshiwe. Kodwa mhlambe ngoba yena uJesu ubekade understandana kangcono nabafundi bakhe, funa yena aze kubona kuqala, then bese kufika abashela umlayezo uJesu ukuthi no, nina yini eninikeze itask yokuthi nihambe emhlabeni niyobatshela ukuthi ikuphi ukuthi bakwenze now, ikuphi kumele ukuthi bakwenze ukuze bathole umbuso kaNkulunkulu. Uthi-ke nina nizohamba nibatshela ukuthi uma behlala kimi, uma befuna mina bayocela noma ngabe yini, bayofuna mina uJesu ngizofika ngihlale kubo. Amen. Kodwa lo mlezo lo-ke akakwazi uJesu ukuthi kubuyena ohambe ayonikeza bonke abantu basemhlabeni. Funa nina abafundi bakhe, funa thina bazalwane sihambe semhlabeni, funa thina bantu abasha bomama, funa thina sihambe semhlabeni siyobatshela ukuthi noma ngabe kuphi abagcwele khona abantu abasiyathatha khona, sibatshele ukuthi uNkulunkulu uqala, funa uNkulunkulu ukuze usindiswe kuzo zonke izinto ebhekene nazo. Amen. Ukuthula ngikushiya kini, umlayezo kaJesu uqhina, ukuthula ngikushiya kini, ukuthula
kwami nginipha khona uJesu nokuthula ukuze nihlale kahle ngokuthula funani lokho okukini ukuthula ngilipha khona njengamanje because mina angeke sakwazi ukusebenzisa uzathi uJesu kuwo lapha futhi ethi yena angeke ngize ngishiye nodwa mina ngizonishiya nomthokoziso womoya ongcwele ozohlala nani aniduduze anikhumbuze kuko konke nikhulumile nina nje sitholani umoya ongcwele utholani umthokoziso oyomoya ongcwele oyohlala nani njalo unilonde unikhumbuze zonke izinto engikhulumile kini ukuthi akunjengokupha kwesizwe ukupha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki maningesabi bazalwane namhlanje enkonzweni yephasika ngithi asingabi nakho kwesaba uNkulunkulu uyasithanda asifune ukuthula amen.